reality. Umengameli u-Ramaphosa wemukelwe ngelikhulu isasasa izakhamuzi zasendaweni kodwa amalungu e-EFF abe nomunye umbono. Please take your seat. Chairperson, number 1, fanele kusiprotect. No, Chairperson, awukwazi ukusabisa. Uyasabisa njengamanje. And lokho ngeke sikuvumele. Uyasabisa. Inkulumo yakhe ike yaphazamiseka. Amalungu e-EFF amsula ngokwephula umthetho ngesigameko sasepulazini lakhe iphalaphala. Ngesikhathi sekhuluma, umengameli uRamaphosa ukhale ngesimo somasipala kodwa uthe uhulumeni uzobhekana nazo zonke izinkinga. Sifuna ukuthi abantu abazosebenzela umphakathi komasipala babe ngabantu abanolwazi, abantu abaqeqeshwe kahle, hayi nje umuntu nje ongazi lutho, angazi nokuthi izinto zibekwa njani aze nje azosebenza, angazi nokuthi abantu bafanele ukuthi basetshenzelwe kanjani. Lemthetho esibanayo manje ukwenzela ukuthi omasipala bethu basebenze ngendlela eqonde kahle. Isithangami sezinsuku ezine siqhamise ukungathunyelwa kwezidingo emphakathini esifundeni uku. Izakhamuzi iphinde zakhala ngemigwaqo engekho sezingeni, ubugebengu obudlangile kanye nokungasebenzi kwabomthetho. Umengameli uRamaphosa uzibophezele ngokuthi ongqongqoshe bahulumeni bazobuya lapha bazobhekana nokukhathaza umphakathi okuvezwe umphakathi. Sengitholile ireport yokuthi kulo lonke leliviki kule lama hearings wayeloke eqhubeka la ukuthi abantu bethu lapha bebethini na. And what I can say ukuthi our various ministers will be coming back to address the various issues that have been raised. Bazawubuya. The various issues that were raised from crime, housing, roads, water, and all the other issues that you have put forward, they will come back so that we can address those challenges. Uqhuquzela abantu bakuleli kuba bathenge imikhiqizo yakuleli kanye nasezweni kaZim.